Hayi lana ke umbuzo uthi simplify the following expressions fully. Hayi akunjena ke siqala ngokufactorize bese sisimplify. Into engizofika ngichaze ke la ukuthi lokho kanje okuno cube roots ono cube ufactorize kanjani bese ngiphinde ngichaze futhi kakhulu ngokufactorize luhlobo lweexpression olunenumber eyila imanga wona u1 la ukuthi ufike umise kanjani nakhona ngoba iba tricky mayine number kanti kuba lula mayingekho inumber la makukhona u1 nje kuphela. So ube nami ke uthatha isikhathi sakho ucabanga yonke into engizobe ngiyichaza ifike emqondweni. Okay, if ubhekene no cube no x cube plus 1, sometimes ngeke kube plus 1, kungaba u8, kungaba u27 njalo njalo. Le number suke zila noma kube i-quotient la, so kuyinumber ongakwazi ukuthi mawuyifaka nje kwi-calculator kanje ufike uyiphanje leyo number leyo izokhiphela nje inumber eyi-whole number kamnandi yabo. Njengala njengo1 masifaka u1 yokukhiphela u1 noma sifaka u8 yokukhiphela u2 kanjalo kanjalo. Le number lezi suku uyithola ngokuthi u1 times 1 times 1 u8 yabo 2 times 2 times 2 yabo. So leyo number le cube number leyo cube root i-answer ye-cube root so isho lokho ukuthi isho lokho inamba ukuthi into leyo nto sekuyenzekile mawukade uthole le number le yakhona. Steps sokuqala ke la mawuhlangana nesibalo esikanje, angazi noma ngiyibhale ni formula le yakhona noma zobe singakudida kodwa awuthi ngiyibhale so sixoxa ubuye ureference kuyona ubone ukuthi lento engiyenzayo iyona yini. Inama formula u2, khona eno plus khona eno positive. Eyokuqala nayo ithi a cube plus b plus b. Factorize a cube plus b kuphuma a plus b a squared minus a b plus b squared bese le enye a cube minus b ile lesingadili ngayo le kodwa mele uyazi nayo option case esibili le sine case esidila nayo ile yokuqala kodwa lesi ngibhalela ukuthi mawukwenze uphambane nesibalo esino minus kuba a minus b a squared plus ab plus b squared. Right. Sayibamba. Ibe iceleni ke le formula. Mina ngizobe ngichaza ke lesibalo lesi. Kodwa ubuqalaza le formula
ukuthi ngiyahambelana nayo ngoba ngichaza. Steps sokuqala. Steps sokuqala ufike uthathe le term yokuqala le x cube x cube kanje konke ne coefficient yakhona. Ngisho ngawuba i coefficient kodwa ivamisile ukuthi kube cube number. Mayona cube number sobhekene nenkinga nala mele ube cube number. Mayona cube number ngiyifactorize ke leyo nto. Kumele vele ushintshe kanjalo ngoba uyobala uze kushone ilanga. Uyobala uze kushone ilanga. Kodwa ke asiqhubeke. Sithatha ithemu yokuqala ngithi le x cube. Siyifake la kwi-graph yethu. X cube. Kodwa phela wena usukushaya ngekhanda konke lokho. Isikhathi sokusebenzisa ama-graph asikho. Wena usushaya ngekhanda konke lento. Lokhu uyakuthatha ithemu yokuqala usuyifaka ku-cube root x cube kanje. Izokhiphela ubani? X u-3 divided by 3 ubani? U-1. Ubani lo? U-x. So uyamthatha-ke lo x wakho-ke lo answer yakho. So uyayithatha le answer yakho usu-create le bracket ufaka u-x wakho. Yabo? Steps sokuqala leso. So usiqedile steps sokuqala. Asibone steps sethu sokuqala simele u-a wethu. Yabo, sesitholile part yokuqala. Bonile ukuthi iphuma kanjani. Sidlule sizokwi-sign. I-sign sithatha yona le sign le yaleyo expression esiwe siyinikeziwe. Sibusa nje kube njalo. Mayikade positive uyibusa njengo positive. Mayikade negative uzobusa njengoba njalo ko negative. Hayi siyadlula kule step positive. Now bese silandele ngesinye step manje. Sesidila ngale term yesibili ke manje. Le o1. Le term yesibili ke nayo sayithatha. Siyifaka kuphi? Siyifaka ku-cube root nayo. Sithi 1. Punch calculator. Mele ikhiphile u-1. So uyamthatha lo 1 wakho ke. Uyamfaka ke la. So iqedile ipart yokuqala yena. Uthole bani? Sithole open brackets x plus 1 close brackets. Mawusula naye awubusayibheka ke le. Ususikhohliwe ngale ubheka eceleni lo. Sesifocus la naye ukuze usothola le bracket yesibili le esukila. Okuyile ya x squared minus ab plus b squared. Siyithola kanjani na? Siyithola ngale ndlela. Ufike usquareishe ithemu yakho yokuqala okuyile term le. Konke nenumber yakho ne-quotient yakhona mawuthi ikhona. Quotient ethu 1 la usho 1 squared to 1. Sekisidinga sokuyiwarisha ngakho ngalokho okusho ukuthi sothi x squared. Answer yethu yalapha. X squared. Steps esibili idila ngani na? I-sign. Ngithini indaba ye-sign? I-sign if ku-positive la mele kube negative ngapha.
le sign ila ayilokuthi ifane nesign lilandela la. Nangephutha mayikade negative le izoba positive. Yabo njengoba sibona njengala khona plus minus minus plus. Okusho ukuthi thina ngoba sino positive kumele siphantse ubani minus. Sesilande la ngale term le after minus center emele uAB. Lana ke into efike siyenze siyawathatha lama term lawo engitest la ngawo. Ngathi sisebenzisa le bracket ukuthola lelinye bracket. Sesiyalokhunja ke la so thatha uX wethu term yethu yokuqala uX so multiplier ne-term yethu yesibili okubani oku1. Okusho ukuthi term yokuqala multiply by term yesibili ku standard lokho kumele ukwenze times term yesibili. Skip lapha ni ngoba la sikhona u1 la 1 times 1 u1 uX uzobuya nakhona khona u1 la sike isidingo sokubhala yona ke answer yethu ke ezobala nayo ukubani okuX. Iwona AB wethu ke lo. Bese siphinde silandele ngesign. Isign sithini na? Sithe lo uyohlala positive lo. Ngisho ngabe no A cube plus B noma no A cube minus B uyohlala positive le sign yokugcina. Ukuthi mase ibuyise as positive. Right. Part yokugcina ke ubani squareisha le term yesibili ke manje. Iqaleni ngithi sifike squareisha i-term yokuqala manje squareisha i-term yesibili. Okay. U1 squared siyamphuncha la kwi-graph yethu. Siyamfaka ke u1 squared wethu 1 squared phuma ubani na u1. Siyamphuncha u1 wethu kwi-answer yethu. Skipele ubani u1. Yeah. Waphuma ke i-answer yethu. Hayi masithatha ukubheka ke la ngempela le expression yethu le iyefana nale denominator yethu. Okusho ukuthi siza kahle ngempela lento le sisifactorize kahle. Ubona ngalokho ukuthi hayi makukhona okuzokhanselana. Okusho ukuthi ufactorize ngendlela. Phakathi ngaphumi ukukhanselana hayi okusho ukuthi kumele uqale phansi khona la ubhede khona. Ngoba sesiyazi ukuthi le expression kwi-denominator yethu ine-possibility ukuthi ikhansele la singayibuyisa nje ubinjalo. Asikho isidingo sokuthi siyigcine ngayo ke ukuthi kumele siyishintshe noma singayishintshi. Sesiyayibuyisa nje ubinjalo ubani oku-X squared minus X plus 1. Right. Yeah. Sesidlulela kule fraction eseceleni ke manje. Sesinciphise la. Noma singanciphisa. Hayi. Sesinciphisa. Hayi, asishiye kanje.
kosebenze sesidlulele le fraction yethu ekwa right ilandela minus ngalo fraction ke so factorize nakhona ngendlela yakhonayo nakhona ukufactorize lana indlela yakhona ithanda ukuba tricky nyana ke idinga ukuthi unake izinto eziningi unake nemithetho ebalekile okumele uhlale uyilandela umthetho wokuqala ile yokulista ama factors ale number esuke ingaphi egcineni ubani u1 uphinde uliste ama factors ale coefficient esukila oda okubalekile kakhulu ukulista ama factors ale iqala yona ngoba inemithetho eminingi okay ama factors a1 alula vele u1 ngeke udide kakhulu ube kunamba enkulu kunaleyo ikoqala kumenkinga oda ngoba ama factors ethu u1 ama factors a1 u1 into zabelungu lezi kwezinye izinkinga okay yeah u1 right factors zethu ukuze kuphume u1 kumele multiply no1 into mele uhlale uyenza leyo ukuthi masuwatholile ama factors yakho wa list ngalendlela yokuthi uya multiply nje waqhathanisa athi ngibese njengo4 u4 uno ama factors akhona u4 ke u2 u1 waqhathanisa ngalendlela ukuthi mo multiply kuphuma leyo number le yabo 4 times 1 2 times 2 yeah phuma ubani 4 waqhathanisa nje ngaleyo ndlela kodwa manje ngithi sisadila no1 siyeza lapho ko4 nabo bani okusho ukuthi la soba no1 times 1 khona la ngiyakhona ngiyakuma sign kahle kahle okay ngoba ama factors ale term le ngapha egciniso siswatholile oku1 usolandela ngale sign le sign le lana isuke ikhuluma ngama sign ale number lezo suku iqhathanisile kanje ama factors lawo suwaqhathanisile ngoba ku negative maku negative uqonda ukuthi akumele lezi numbers zibe nama sign afanayo right eyodwa kumele ibe positive enye kumele ibe negative bese le ngaphi sign iyasho ukuthi ulama factors lawo suwaqhathanisile inamba enkulu mele ithathe le sign le yala kodwa ngoba phela le case yethu ayikho inamba enkulu ziyalingana le number lezi okusho ukuthi u1 oyi1 mele sifake sign nje sifake sign negative uyi1 angithi sesidlulile le step esisibalekile usuze kulama coefficient akho ke manje usuze kule coefficient le nakhona uthola ama factors akhona ama factors akhona ubani u4 u2 u1
ngitheni na ngithe sivele siwaqhathanise-ke ama-factors masuwatholile in such a way that kuphuma leyo answer le esithola ama-factors ayo. Kusho ukuthi 4 no-1 no-1 u-2 no-2 bamkhipha u-4. Lana-ke lokho kwe-quotient ayikhulumisi indaba yamasayini, asiyikhulumi nje indaba yakhona amasayini. Kodwa uma ube nebhadi-ke mhlawumbe wathola into enesayini kanje eno-negative la, when angazi kodwa kuyiphi situation kodwa kuba lula kodwa ukuthi uyenze ibe positive le sign, ufike uyikhiphe ngaphandle ufake nje i-bracket enkulu, yonke into ibe indlela enormal ukuze ungadideki. I-sign uyifaka phakathi usuqedile ukwenza zonke izinto, kodwa nje uvele uyikhiphe ube eceleni. Ngoba lo mthetho lo wama-sign u-aplya kahle kule u-aplya kulama-factors ale-term esekugcineni kamnandi. Kodwa uma usihlangane ne-situation e-weird kanjalo, khipha i-negative sign ukulahlele ngaphandle, udile into ejwayelekile positive la. Uhlala uyibeka nje i-quotient ebe positive ukuze ungadideki. Lana-ke asiyikhuluma indaba yamasayini-ke, sishiya nje kanje. After lapho usunakho-ke ama-factors. Lama-factors ngizokutshengisa ukuthi asebenza kanjani kuphi. Ama-factors akanjena, ngathi unganikeze u-glue kanje ugraft ilukhunjana yakho. Usushaya i-trial and error, uyazama ubone ukuthi hayi kuyalunga noma kulungile, kuyalunga noma kulungile. Uthatha i-group eyodwa, la, uthatha i-group eyodwa nalama ukuthi khona enye i-group iyaqhathanisa ubone ukuthi iyiphi i-group ezokwazi ukusikhiphela u-3x. Ngizokutshengisa ukuthi kumele isikhiphele u-3x ngandlelani. Okay, asithathe le group noma siqale ngale group le, noma le hayi asithathe le siqale. Siyamfaka u-4 ngapha, 4 ngapha, 1 ngapha. Ngikufaka ngapha ekuqaleni u-4 no-1 ngoba i-quotient ethi ngapha ka-left. Yabo? Ingapha sekuqaleni. Qala ngakho, ingakho ngiqale ngakho kanje. Ngabe usuphambanisayo. Lokho kwama-factors akule number esekugcineni kuba ngaka-right. Always. Ngiyayibamba. Okay, group yethu yokuqala sifakile u-4 no-1. Bese le ama-factors a-1 u-1 no positive 1. Okunye mase sikhumbula ukuthi quotient yethu ibihamba nabo-x. Okusho ukuthi u-x wethu kumele simfake la, phinde simfake nala. U-1 wethu ubungahambi nabo-x, simshiya uskuni unjalo. Right. Bheka-ke ukuthi sibheka kanjani-ke lama group ukuthi awukhipha no-3. Into ofika uyibheke ikanjena-ke. Uyabona la, lo nalo, yazibona lezo zinamba. Le number lezi uzifaka kanje, multiply ubani -1, athi ngibhale ngoblue, u-1 times 1x sikhiphela bani
minus x ubani omunye u4x times 1 skipphela bani u4x yabo bese okay bese usuya lokhunja ke la masufike kule stage lesi uyabheka ile number oyitholile ukuthi mawuyihlanganisa zikhiphela ba okay athi sisi-add ke le number lezi si-add la asithi kanje minus x plus u4x kuphuma u-positive 3x sesicheckile okokuqala ukuthi uphuma u-3x okusho ukuthi le combination e-right kodwa inkinga ibe ekutheni ama-sign awamanga ngendlela esikhiphela u-3x okusho ukuthi makukanjena-ke usuyawushintsha ku-1 lo ongapha uzobeka ngale futhi ukuze kuphumele u-3x 2 plus 1 wethu kumele ube la -1 kumele ube la suqala phansi uyatesta futhi yabo lento iba yi-trial and error awuveli nje uyithole nje kalula njalo ukuthi boom kodwa masujwayele ukuba nendlela yakho efast esheshayo ubani +1 times u-x phuma ubani positive x ube 4x times 1 no negative 1 phuma ubani u-4x suyakeda-ke lokhu kuboneke lokhu uphumile ukubani usikhiphela u-3x nayo-ke i-combination e-right ayibona-ke nakho-ke kodwa ethestini ukuze ungadideki fast usheshe uwazi ukuthi yiphi emele behambe no-plus bovele ubheke ama-denominator akho ukuthi kuphi okufana yabona-ke lo kuyafana nalo usheshe udecide ukuthi hayi plus la into plus kanjalo bese nakho phuma hayi asekho-ke isidingo sokuthi sizame lo 2 times 2 combination yethu sesiyitholile sesiyaqhubeka-ke usuyayithatha le combination e-right oyitholile usuyayiphantsha-ke la so usuqedile ukufactorize ngisho ukuthi sino 4x sino 4x plus 1 plus 1 close brackets into x minus 1. Yeah. Perfect. Okay. Ngoba la sesibonile ukuthi ikhona i-possibility ukuthi le expression yethu le brackets le ikhanselane nalo 4x plus 1. Siyabuyisa nje okunjalo. Ayikho vele into obvious sisawubuyisa nje okunjalo. Vele bengekufactorize ngoba uyabona u4x plus 1. So
asekho isidingo sokuthi ucabange ukuthi khona lento engenzeka yabo. Ayikho vele. Okay, u-4x plus 1. Hayi, mase sifike la sekuphelile-ke. Sewukhansela nje, ukhansela okufanayo ushiye ungafani. Mina-ke angiyithandi-ke le yokuthi uma ukhansela-ke, uma kukhona ukukhanselayo ulokhu ushaya lezi zinto lezi. Yimbi lento le. Yimbi lento, yimbi. Ungayenzi. Yimbi, ngiyithandi. Vele nje uqhamuka ususile izinto zakho. Uyishaya nje ikhanda lento. Ushaya nje ikhanda ukuthi hayi lo khansele lo khansele. Noma kaye uyabona ukuthi ufike wakhansela lana. Asikho isidingo sokuthi ulokhu udwebe. Hayi. Umusha iphepha. Ngoba nawe uzothi mhlawumbe khona mistake osuyenzile, usubuka kabuhlungu-ke manje uthi ngoba kade uqresha ngoba uhlosile noma uqresha uziqreshela. Hayi. Shiya nje kanje. Bese ubhale lokho okusalayo. Okusalayo-ke athi sithi sifake kahle kanjena. Sifake kanje khona minus la sithi la. Okusalayo u-x lo yasala. U-x plus 1 yasala. X plus 1 yasala. X squared minus x plus 1 uzokhansela u-x squared minus x plus 1. Makukhanselana sokusala denominator izosala u-1. U-1. Yeah. Nala u-4x plus 1 uzokhansela u-4x plus 1 kusala u-1. I-denominator. Bese lapho kwi-numerator yethu kusele u-x minus 1. Makanjena-ke kanjena-ke vele yonke into edivida ngo-1 iyobuya ngokunjalo. Yabo. Asikho-ke isidingo sokuthi ulokhu ubhala la nama-denominator ngo-1. Movile ugxume uhlale le ethi kanje. X plus 1 minus x minus 1. Yabona. So yakhipha-ke lokhu-ke. Ukhipha ama-brackets. Mawukhipha ama-brackets u-x wethu uzobuya ngokunjalo ngoba ku-positive la ngaphandle. No-1 wethu uzobuya njengoba unjalo. Sibuyisela sithi u-1 wethu uzobuya ngokunjalo. Bese ngapha ngoba kuno-negative sign. Negative times positive u-negative. Ama-sign mefana. Ngathi sichaze lento. Ama-sign mefana. Positive
times positive kuba positive. Negative times negative kuba negative. Mayifana no. Ngisho ukuthi mayifana amasayini kuhlala uphuma positive. Mayifana ngisho nga negative ifana noma positive ifana kuhlala uphuma positive. Kodwa mayingafani negative times positive kuhlala uphuma positive negative. Mayingafani uphuma negative. Noma ungaqala positive ulandele negative kuhlala uphuma negative. So uyabona ukuthi mayifana kuhlala uphuma positive, mayingafani kuhlala uphuma negative. Ngisho divide same story. Yeah, lento apply mo divider no multiply. Yebo ke. So like the case sino negative ngaphandle sino positive ngaphakathi. Ayawafani la sign usho ukuthi sign imeli ibuyele negative. Lo negative ngoba awafani ama sign kumele kubuye ubani positive. Siyenza kodwa lapho. Okay, siqale ngale ya negative no positive. Ophuma no negative x bese leya negative times negative kumele uphume positive. Yeah, positive 1. Mase kulana ke so sekuphelile. Kuphuma banike la x plus 1 minus x plus 1. Cishe ngathiwa ngithi izophuma 0. Hey. Okay. Hayi ngithembeni. Ngiyazi ukuthi ngiyenzayo. Okay. So x minus x iyakhanselana. So kusala 1 plus 1. 1 plus 1 is 2. Yebo ke. Sikuphelile ke ebesikuzele. So